Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu, nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande, uyakubingelela Ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ukuba asiphe ithuba elifana naleli. Akekho onjengaye futhi akekho ofana naye. UnguNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Siyamdumisa uNkulunkulu kakhulu. UJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Ayike bangcwela ke siqhubeke nezwi lethu esiqhubeka ngalo. Thabatha isiphambano sakho umlandele. Thabatha isiphambano sakho umlandele. Thabatha esakho, hayi esomunye. Thabatha esakho, hayi esomunye. Ungazigaxi ezindabeni zomunye umuntu. Ungazifaki ezindabeni ezingahlangene nawe. Thabatha esakho isiphambano umlandele, siyeke somunye. Ilo nalo uzoziphendulela ngesiphambano sakhe. Akekho ozophendula ngesiphambano somunye. So musa uzigaxa ezindabeni zabanye abantu, nako kwakho ozofika ubuzwe ngakho ezulwini. Ngoba uzonaka indaba zabanye kanti uyabonisa, bese igazi labo libuzwa kuwena. Naka okwakho, yeka okwabanye. Kuzokufaka ehlathini. Ngiyakuxoxela nje mina, kuzokufaka ehlathini. Ngoba umazi lo muntu wenza lento nje uthunywe ubani? Mhlawumbe uthunywe umphathi wakhe uSathane. Usazigaxa-ke wena ey'ndabeni zakhe. Useyakuhunga uSathane. Hlukana ney'ndaba zabanye abantu. Hlukana nezinto zabanye abantu. Naka ezakho. Thatha esakho isiphambano umlandele. Eyi, yasimnandi lesi sihloko. Thabatha isiphambano sakho umlandele. Musuthabathe sabanye. Sizothathwa ubani esakho? And ngeke sikusize somunye umuntu. Uzosizwa esakho. Nomunye ngeke simsize esakho. Uyosizwa esakhe. Thabatha isiphambano sakho umlandele. Ngeke kukusize futhi ukuthi usithabathe bese ungamlandeli. Ngoba sizokukusiza uma ungalandeli owasithwala kuqala. Thina sikhonza owasithwala kuqala isiphambano, inkosi yethu uJesu Kristu. Wena uma uzosithabatha bese ungamlandeli, sizoba inkinga kuwe. Ngoba sidalelwe ukuthi wena ulandele yena uma ususithathile. Manje ususentshethe ehlombe lakho, landela uJesu. Lapho eya khona mlandele. Noma indlela imnyama mlandele. Noma inosizi mlandele. Noma ikuseGolgotha mlandele. Sizokusiza isiphambano sakho. Ngeke usizwe esomunye. And ungasidedeli uze usishintshanise nomqhele. Ngoba umvuzo wokuthwala isiphambano umqhele. So ungasidedeli ungakawutholi umqhele. Ngoba uma usidedele ungakawutholi umqhele ngeke usawuthola. Umqhele utholwa yilabo abaphethe iphambano. So-ke uma umuntu ephethe isiphambano, kuthi uma kufika umqhele asidedele kungene umqhele. But uma kufika isikhathi semqhele kanti akasiphethe isiphambano, umqhele kufanele ushintshane nesiphambano. So uma ingekho into umqhele ozoshintshana nayo, ngeke unuke, ngeke uwuthole, uyokhomba ngomuntu umqhele wami. Umqhele wami engangidalelwe wona wangiluza ngoba wena unjani? Awusiphethe isiphambano sakho. Thabatha-ke isiphambano sakho umlandele. Ngalawo mazwi bengibingelela, hhayi bengibingelela kamnandi. Baba uNsibande uthi uJesu Kristu inkosi. Masiguqe, sikhuleke simdumise. Yena yedwa wasifelayo, owasidalayo, wasidalela inkazimulo yakhe. uJesu Kristu inkosi. Inkazimulo iya kuNkulunkulu Baba uma ngisho njalo. Baba ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga. Ngesesikuzwile nje kule mizuzwanyana embalwa ukuthi masithabathe isiphambano sethu sikulandele, singathabathi esabanye, singasigaxi ezindabeni zabanye, singazigaxi ezintweni ezingasithinti, kodwa lona loyo athabathe esakhe isiphambano akulandele. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ngothando sithande ngalo, ngoba yilona loyo unesakhe, yilona loyo untshatho wakhe umthwalo, akekho ontshathelo omunye. Siyabonga, khuluma Nkosi, silalele, zambule nangaso lesi sikhathi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi bangcwele, angiqaleke ngokuxolisa. Inkonzo ifike late namhlanje. Bengixakeke kakhulu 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 lokungihamba ekuseni la ekhaya, kunomsebenzi onzinyana bekufanele ngiwenze. Ngithe sengithi ngiwuqedile kwaqala omunye futhi. Ngibekezeleleni bafowethu, mningi umsebenzi engibhekene nawo la. Kodwa-ke ngiyambonga uNkulunkulu ongipha amandla. Philip 4 verse 13, nginamandla okwenza konke ngayo ngiqinisayo. Makabonge uNkulunkulu. 1 Corinthians chapter 15 verse 57, makabonge uNkulunkulu osipha ukunqoba ngayo inkosi yethu uJesu Kristu. Siyambonga kakhulu. Hayike asifunde izwi lakhe, Luka chapter 9 verse 23. Wayesethi kubo bonke, uma umuntu ethanda ukuza emva kwami, makazidele, athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla, angilandele. Verse 24, ngokuba yilona loyo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe, uyakulahlekelwa yikho, kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami, uyakukusindisa. Ngokuba kuyakumsizana umuntu uma ezuzile izwe lonke, yena uqobo alahleke nokuba limale na? Ngokuba yilowo naloyo nezinhloni ngami nangamazwi ami ngaye lo iNdodana yomuntu iyakuba nezinhloni lapho iza ngenkazimulo yayo nekaYise nezingelosi ezingcwele. Kepha nginitshela ngesiminyo ukuthi bakhona abanye kwabemi lapha abangayokuzwa ngempela ukufa baze babone umbuso kaNkulunkulu. Ya, ngicabanga ukuthi uvesi 23 othi uma umuntu ethanda ukuza emva kwami makazidele athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele. Sizowuqhuba ngaleli vesi esilivula ngale silithole uvesi 57. Kwathi behamba endleleni umuntu othile wathi kuye, ngiza kukulandela noma uya ngaphi. UJesu wayesethi kuye, izimpungushe zinemigodi nezinyoni zezulu zinezidleke, kepha iNdodana yomuntu ayinandawo lapho ingacamelisa khona ikhanda. Uye akhale umuntu ahlupheke uma engenalo uphahla. Akhale umuntu ahlupheke uma kungelona uphahla olumnelisayo. Akhale umuntu ahlupheke. Kanti uJesu wayengenayo ngisho indawo yokucamelisa ikhanda. Wena unawo nalo mkhukhu olala kuwona. Kodwa uJesu wayengenawo umkhukhu. UJesu wayengakwazi ukucamelisa ikhanda. Wayelala enhlabathini. Engenayo indawo yokucamelisa ikhanda. Uma kuphoqa ukuthi fanele acamele athathe itshe, acamele phezu kwetshe. Kodwa wena uhlulwa ukuneliseka yilokho onakho. Ngifuna ukukutshela mina yaneliswa onakho ngoba mkhulu umvuzo wakho ezulwini. Yaneliswa onakho. Musujaha izinto zabanye. Athi inhlanhla yababi iyize. Inhlanhla yababi. Asisujaha-ke izinto ezingeke zisenzele lutho. Masibambeleleni kulokhu okuzosisiza. Ake sibheke uvesi 9 weHubo 37. Ngokuba ababi baza kuchithwa, kepha abalindela uJehova bazokudla ifa lomhlaba. Mlindele uNkulunkulu, yaneliswa onakho. Uzolidla ifa lomhlaba. Verse 10. Kusengumzuzwana omubi angabe sabakho. Kuyakuthi lapho uhlola indawo yakhe uyakube ngasekho. Verse 11. Kepha abathobekileyo Bazokudla ifa lomhlaba bathokoze ngokuthula okukhulu. Omubi uyamsongela olungileyo ngokubi, amgedlele amazinyo, iNkosi iyakumhleka, ngokuba iyabona ukuthi usuku lwakhe luyeza. Yazi luyeza usuku lomuntu omubi. Angakwenza nje konke afisa ukwenza. Kunesisho sesiNgisi esithi every dog has its day. Yonke inja inosuku lwayo. So-ke wonke umuntu unosuku lwakhe. Uyakuhleka nje uNkulunkulu uyakubuka. Athi kuveswana ungazikhathazi ngababi, ungabi namhawu ngabenza okungalungile, ngokuba bayakusikwa masinyane njengotshani, babune njengemithana eluhlaza. Bekezela, uhlezi kulomkhukhu. Uyabona uNkulunkulu. Uthule, intando yakhe. Musujaha okungaphezu kwalokho. Yaneliswa onakho. Asikhathazi ngababi. Ngabi namhawu ngabenza okungalungile. Ngokuba bayakusikwa masinyane njengotshani babune njengemithana eluhlaza. So wena musuba nandaba naye. Mhlawumbe uhamba ngemoto enhle nje kwachitheka igazi. Mhlawumbe unomuzi omuhle nje wathwala khona washona emndenini. Uthwele kodwa liyeza usuku lwakhe. Uthi uvesi 11 weHubo 37, kepha abathobekileyo bazodla ifa lomhlaba bathokoze ngokuthula okukhulu. Uzolidla ifa lomhlaba. Athi 12, omubi uyamsongela olungileyo ngokubi amgedlela amazinyo. Verse 13, kodwa iNkosi iyamhleka ngokuba iyabona ukuthi usuku lwakhe luyeza. Hey, yazi luyeza usuku lomubi. Luyeza usuku lomuntu okugedlela amazinyo, lomuntu okucabangela izinto ezimbi. Okwakho nje wena themba kuJehova. Okwakho nje wena yenza okulungileyo. Okwakho nje wena hlala ezweni uzondle ngokuthembeka, uzondle ngokukholeka. Hlala nje ezweni uzondle ngokukholeka. Yikhona eza kukunika okufiswa inhliziyo yakho. Kodwa uma ungazondli ngokukholeka, ngeke ukuthole okufiswa inhliziyo yakho. So musa uzikhathaza ngenhlanhla yababi. Ungazikhathazi nje ngabo. Ngabi namhawu ngabenza okungalungile. Ngoba bosikwa masinyane njengotshani babune njengemithana eluhlaza. Nikela wena okwakho, nikela indlela yakho esandleni sikaJehova umethembe. Thatha indlela yakho uthi Nkosi, nakho engifisa ukukwenza. Ngethembe wena ukuthi uzongisiza ngikwenze. Nikela indlela yakho esandleni sikaJehova umethembe. Yena uzokukwenza, hayi wena. Yena uzokwenza. Uza kuhlalisisa ukulunga kwakho njengokukhanya, nokufanele wena njengemini. Uza kuhlalukisa ukulunga kwakho njengokukhanya. Kwenze njani ukukhanya uma kufika? Awukutheste ngale ndlela. Uyangena ekamelweni lakho, uvele ucindezele iswitch kuthi bha. Lithini-ke? Uzohlalukisa ukulunga kwakho njengokukhanya. Bangasho yonke into abayithanda but one day kuzovele kuthi bha ukulunga kwakho. Athi okufanele wena njengemini kuzovele kuhlala ukobala. Mina ngisho kufanele wena. So wena sebenza. uNkulunkulu akakhohlwa izinto ozenzile. uNkulunkulu akakhohlwa imisebenzi yakho oyenzile kwabokulunga bakhe. AmaHebheru chapter 6 verse 10. Asikhonzi uNkulunkulu okhohlwayo. So hlala kuJesu wena. Noma umoya wombuso ukuvukela, Mshumayeli 10 verse 4, ungayishiyi indawo yakho. Hayi ungayishiyi indawo yakho. Le akakubeke kuyo uNkulunkulu. Thula phambi kaJehova ulindele yena. Ngakhathazeki ngonenhlanhla endleleni yakhe, ngumuntu osongoza amacebo amabi. Ungazikhathazi ngalowo muntu. Usongoza amacebo amabi. Thula phambi kaJehova ulindele yena. Ungakhathazeki ngonenhlanhla endleleni yakhe. Pheza ukuthukuthela, yeka ulaka, ungakhathazeki kubanga ukona nje. Pheza ukuthukuthela, yeka ulaka, yeka igqubu. Kubanga ukona nje. Yeka inzondo. Yeka umhawu. Kubanga ukona nje. Wena hlala uzondle ngokukholeka. Hlala ezweni uzondle ngokukholeka. Themba kuJehova wenze okulungileyo. Zithokozise ngaye uJehova, ikhona eza kukunika okufiswa inhliziyo yakho. Nikela indlela yakho esandleni sakhe. Umethembe, uyena ozokwenza. Uzakuhlalukisa ukulunga kwakho njengemini noma njengokukhanya okufanele wena njengemini. Okwakho nje thula phambi kaJehova, ulindele yena. Thula, be still and know that I'm God. Thula, wazi ukuthi nginguNkulunkulu. Sho njalo namhlanje uNkulunkulu kuwena. Thula, wazi ukuthi unguNkulunkulu. Busumlandela nje. Angithi wena uzidelile? Thabathela isiphambano sakho, mlandele uthule. Thula phambi kwakhe, ulindele yena. Zithokozise ngaye, uzobona imiphumela yakho. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngosuku lwanamhlanje. Ube nosuku oluhle, uhlale eNkosini ungasuki. Usezobuya uJesu azosilanda, sekuseduze kakhulu. Kodwa sazi ukuthi kunini. Uzobuya njengesela. Asazi nini. Ubusisiwe olindayo, alonde iy'ngubo zakhe zibe mhlophe egazini lewundlu. Asigoqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyakubonga ngakho konke osukukhulumile Nkosi phakathi kwethu. Usinikeza umdlandla, usikhuthaza ukuba sihlale silindele wena, sizondle ngokukholeka. Uzosinikeza okufiswa inhliziyo yethu. Siyabonga, siyabonga. Ubani omunye obengasinikeza ngaphandle kwakho dalile izulu walendlala nomhlaba ophanyekezeni? Ubani omunye? Siyabonga Nkosi Jesu. Siyabonga uNkulunkulu onomusa. Siyabonga Moya oNgcwele. Siyabonga. Busisa kube yilona loyo lalele, oluzwayo alenze, mbusise. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyathemba na ubusha emva kwami isivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. Njalo uma ngisho njalo nawe futhi ubosho njalo. Ungasho ukuthi uyabusa kodwa uthi uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele, akekho njengaye. Baba uNsibande siyavalelisa kulomzuzu uthi uJesu Kristu inkosi. Ngiphinde ngixolise inkonzo ephuze ukufika. uJesu Kristu inkosi, usuku oluhle.